Hello, sanibonani. Ugugulethu Xaba lo umholi nomsunguli wamandla omnotho. Namhlanje sihambile sethu la sibaleke kakhulu. Nhlanzi ngicela ukuthi ubingelele ababukeli bethu. Just greet them. Siyathokoza nonkosi. Yeah. Ukusimema kwakho. Yeah. Sithokoze futhi nokuba sendaweni enabantu abenza umehluko empilweni. Yes. Siyathokoza kakhulu. Landile Shembe. Yes. Siyathokoza Nhlanzi. Mhlawumbe singakaqhubeki kakhulu. This is Amandla Omnotho Podcast. This is where we talk to very significant people, you know, bantu ababaluleke kakhulu, who do great things in this country, but importantly, our focus is on economy. And Nhlanzi ngiyazi mina nawe siyazana, unomlando omude, akusiqaphu nje ukuthi ubani uLandile Shembe uzalwa kuphi, singakujabulela lokho mfethu. Uthi nje uqhubeka. uLandile Shembe uzalwe eMlazi ukhulele eSoweto. Uzalwa kuleya family yomsunguli webandla lamaNazaretha, ukhokho wami. Yes. And then ekukhuleni ke kwami ngafunda ke nje endaweni ezahlukene. Kepha ngahamba ngaze ngayithola sengikhoSATU at a young age. As advisory, ngaphuma khona ngayokwenza advisory kwa-ANC Youth League. Ngaphuma khona ngayoba ngu-CEO we-investments kwa-NAFCOC. Ngaphuma khona then I started my own practice. Ngibuyiswa yilento yama-commercial rights asebandleni akhishwa ngapha ebandleni mhlambe ayisebekwa kuyinto ekuthiwa i-foundation namhlanje. Yes. Lo kuthiwa-ke namhlanje uLandile Shembe Foundation. Yes. Yeah. uLandile Shembe Foundation waqala esungulelwe ukusiza imindeni yamaNazaretha, because there was always that thing that says abaholi abakhona banakekela the spiritual side. Yeah. Of amaNazaretha nabantu abasuke bezofuna usizo. Kepha akekho umuntu owayenakekela bona in their lives outside of iThembele. Mase bephumile, they become normal citizens. Uselapho nje Nhlanzi ngoba usungena kuvuthondaba engilifuna kakhulu. Yeah. La kumandla omnotho sivama ukukhuluma kakhulu ngento ekuthiwa i-church economy. Yeah. Ibandla lamaNazaretha elinye lamabandla engilikhonze kakhulu. Engiye ngikhulume futhi ngalo kwezinye zeinhlelo zami esigabeni sokuthi linabantu ngicabanga ukuthi abangaphezulu ka6 million amalungu ebandla. Kunjalo. Ibandla lethu leli njengama-Afrika sihlonipha kakhulu futhi umqali wendlela liqala othema ukhuluma wathi uvela kulowo mndeni vele sesiyakubona abanye bethu abawazi umndeni. So uphethe izinto mhlambe eziwu2 engafisa sikhulume ngazo. Njengoba usuyiqalile kuqala iLandile Shembe Foundation uyasunguleka kanjani? Mhlambe bese sizobuyela ke nakuLandile Shembe Equities, kodwa ke siqale ngayo uqhubeke la ugcina khona. Okay. So uLandile Shembe Foundation usunguleka ngokuthi kube khona okuthiwa ama-commercial rights. Khona umuntu ekuthiwa ama-land rights and so on. Yes. So ama-commercial rights ngo-1976 ahlukaniswe-ke bese ebekwa-ke lapha kuyijoka lami. Nazo-ke. Then ngikhuleke ngenze zonke lezi zinto bengikade ngiyibala. Bese kumele ngibuyele ekhaya-ke manje. Mangibuyele ekhaya, I dust off these rights ezibhekene nami bese ngiqala ama-relationships nama-listed companies engicabanga ukuthi manje asembalwa aseyagcwala isandla ngoba ngikhuluma ngo-ABSA, ngikhuluma ngo-ABSA, saba ne-relationship noSanlam maqalwa, kwaba u-clientele, kwahamba kwaba uVodacom, kwahamba kanjalo manje siku-Cell C. Yeah. Siyayisithathe ke lezo inkampani. Khona ke nezinye ezingekho listed esinazo as relationships.
but laba ba listed sibe ne relationship ecacisa ukuthi siwesiza kanjani umphakathi, which is the Shembe community. Sase siphumela ngaphandle. Sase sisiza abantu who are South African. Yes. Ngoba sesiuqedile umsebenzi esicabanga ukuthi asizowenza in the community ekuthiwa ama communities akaShembe. Kodwa ke sikhulume nge-church economy lokukhuluma ngayo. Yes. Our approach has always been that abantu abaphili esontweni. Yes. Abalali khona. Beza ngesabatha kanye. Kepha baphila in certain communities where they can where they interact, where they are able to have a buying power and so on. So sayeke ukuyibuka ibandla as numbers. Ngeke ngakushare nawe earlier on ngathi mina umuntu uyafika efuna ukuthengisa uvaseline noma ufuna ukuthengisa something esontweni. Ngiya ngimthumele vertical. Ngithi mina uqala uyothengisa. Awuyotshela uPope evertical ukuthi unovaseline ufuna ukuthengisela amaKatolika. Yes. Uma ngabe uPope ekuvumela ukuthi uzowuthatha lo vaseline awuthengisele wonke amaKatolika around the world. Ubusuza kumina ngiyokunikeza leyo deal. Ngoba you shouldn't look at the church as a market. You should look at the people who are in the church as segments of various markets. Yes. So Landile Shembe Foundation helps our corporates to understand how to navigate those segments. I think ubuyisela nje kancane, sorry mhlanzi ukudisturba ngoba isilelo daba olushoyo. Kunezwi lapha eBhayibhelini uJesu kuthiwa wafaka inkalvasi abantu. Wathi nenza indlu kaBaba umumo wabaphansi. Manje you know there is a very thin line kulento esihlala sikhuluma ngayo church economy nokunga adulterate ivangeli. Mhlamba uthi ukuthinta lapha ngoba njengoba ukhuluma ngoPope nje ukuthi abantu beza nama solutions bathi size waShembe nima 6.5 million. Sicela ngizothenga kodwa abayi lapha yana kubantu abano-billion. Phela ama-Catholics they are 1.2 billion. Manje nenza market enkulu kangaka jake encane kangaka. Anyway, so it is because basuke be lazy to engage ukuthi le population, which is the congregation, how is it segmented? Obani. Bona they count oqala if you are doing economics or economies of scale. Ubo understand which when you have 6.7 million members. To you they are customers, potential customers. Okusho ukuthi kumele ubakhathe in half uba siyaqala nje. Ngoba khona abantu la abanamakhosikazi awu3. Ababaliwe kulo 6.7 million bese baba nezingane eziwu6. Ababaliwe kulo 6.7 million. So already imarket yakho uma uyi dissect, you've got 3 million. Potential. Nakhona khona abangasebenzi abahola kusasa. So you've actually got 2 million. So yehla njalo. So kuduma 6 million la kumuntu bese bona kahle nje ukuthi 6 million times units. Yay! So ke iLandile Shembe Foundation uthe niye nabona ngathi seniqedile ngaphakathi senifuna manje ukuthi nikhiphele nasezweni sonke. Awuthi usichazela kabanzi lapho. So ke we went based on the solutions that we had implemented in the Shembe community. Sase approachwa ke manje ama departments kahulumeni especially eka education. Wase bethi sineyingane lapha siyabona into yenzelela ukuthatha izingane ezingawuqedanga umatric esesibabiza o grade 13. Either ukhulelwe omunye had to feed their families, so they dropped out, male and female. Uma ngabe simthatha ngeattitude eyodwa, wonke umuntu ohlele ekhaya akekho uthi ngifuna ukuyofunda as vigorously as they say ngifuna umsebenzi. So utumungena in our office or uzohlangana with our satellite office in all the Tibet colleges. Uzoqhamuka usuthi uzothi ungena ngomnyango nje uthi ngicela uLSF bese umungena 10 minutes later we say you are employed. Athuka umuntu.
uyiphethe i-CV ubeyilethe yona impela kodwa manje understand ukuthi useqashwe kanjani so engazange interview Angithi senzani sishintsha i-mindset. Yes. Ukuthi lalela uqashiwe but there's a lot that we need to do. But rest assured uqashiwe. Hayi okay relax ke manje. Bese kukhane sizokwenza ke i-orientation. Kukhane sizokwenza i-career guidance. Kukhane then sihambe naye ama stages athi mayiqeda yonke lento bese bane understanding ethi whilst you are studying towards your career, your chosen career, sizobe sikwenze thina a salesperson noma a lead agent, which means you are referring people to lama corporates awu 24 now that have products that we're wanting to go into this market. Yes. Manje wena ngoba sesi either exhaustile market or sibona ukuthi it's not this should be sold to all other people. Sesikuthatha ke wena sithi hamba uye ngakini. Mawufika ngakini la ukhulele khona bakwazi usagqoka iande no enembobo. So they know you very well. Namasokisa nembobo. Amazambane. So you then go 20 houses this way and you go 20 houses this way. Umufika khona ufika uintroduce uLSF. Bese usitholele ukuthi kuleyo khaya benzani, what's their income. Angithi uyabona ukuthi manje ngizobuyela ku church economy. Yes. Uthola ukuthi what is their income. And then umusu uyitholile leyo khuzana, bring it back. Today it's called AI. We feed it into the monster machine that then brings out ukuthi la ekhaya njengoba bebethengisa bebethenga iwisa. Bebengathola inyala cheaper than iwisa. And then njengoba besebenzisa uMTN bakwi bracket or kwi package ebizayo kanti uCellC ubengabanikeza a cheaper package. Sihamba kanjalo size siyophuma kwi rice. And then masiqedile bese sibuya kuwena sithi do you know ukuthi ubunga save 345 rand. Kuyi family leyo manje. Sikhuluma ngale family. Okay. Hayi community, the family. That's why we need someone who's going to interview the family. Usebuyela kubona athi nina ningasave 345, nina ningasave 100 rand, nina ningasave ukuthi. Especially during this time, lapha ama prices of everything is just right high. Abesethi umuntu kanjani isibhalile lento ukuthi uma ungashifta from here to here, this is how you save. The bottom line is that u345 rand ongenawo njengamanje uzoba nawo uma ngabe ungasijoin. That's how we do the market open. Now going back to the church economy obufuna ukukhuluma ngayo. Ngempela ukwazi ukuthatha amaNazaretha uwa prostitute ngokuthi ngoba bebaningi wena usuletha ama products. There's those who try in the various factions. Tina, we want first to test the product in itself. How well is it doing on its own? Ngoba abantu abaningi bafuna ukuzolaunch ama products wabo lapha. So then we have to test the efficacy of the lokhuzana, of the product, and of course the write-up about it. Or are they happy with you and so on. Okwesibili bese sithi abantu abama agents wethu, they are from the church, they are church members. Okay, you're empowering them. You are empowering them who then go into the stock fairs, who then go into the groupings, who then go into the traders. Ukunika nje stats nje esi-loose. About 345,000 wama-tuck shop akhona eSouth Africa awama-Nazareth. Wow. So immediately you are saying ukuthi le product yakhe ingangena kulawo mali ukuzama tuck shops angaka. One. Two, bengama-trader benjalo. Bese kubakhona o-taxi driver nama-taxi owners. Which is where you always see a taxi yesibili noma yesithathu Shembe is the way. Kodwa udriver wakho uyabhema uyaphuza uzibuza kanti mhlawumbe i-owner i-Nazareth. So you then have access to a moving market and you have a static market. Yabona ukuthi awusathengisela isonto kodwa ama-Nazareth lawo. You see, that's how you approach and be able to capture the market. Okay, Nhlanzi, ngithandile kakhulu le explanation inhle kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi iyamcacisela umbukele ekhaya ukuthi
lento yokugijima nabantu nje abasuke nama products athi umuntu I just want to go and sell this product. You are just making it very easy and simple for someone to know how to engage. Yes. Because the Shembe church members are part of the community of South Africa. Yes. So they are not any different. They don't live in an island. Absolutely. Kodwa ukhulumeka udaba engifusa sibuyele kulona kancane lwe-market research. Yeah. Because that for me is very, very crucial. Because it gives you really the advantage enkulu kabi once you start knowing ukuthi that family idla ini, ithenga ngamalini, bangasave kuphi futhi. Mhlawumbe ke sibuyele lapho now in relation to the deal SSLC. Okay. Yes. Just to clear the egg. Yeah. Vodacom. Nazog. 2007, first deal with Vodacom. Yes. That I signed. Yeah, producer ama members or from Esontweni, I'm a customer of 2.4 million. Wow. Ever since then. And then kwasuka lapho ngo 2017 we signed a new deal with Shamil Yusuf, CEO of Vodacom. This one was to empower entrepreneurs in the church to own Voda shops. Yes. So we're successful there as well. Manje isifiki idila ishaya kusilingi manje. Kodwa into enhle ngenxa yokuthi ke uJehova wayekhona masiqala nabo azange siyenze exclusive. Yes. So siyakwazi ukengage namanye ama mobile service providers. So uSelsi bese qhamuke zothi but hang on, you are in a space where you've got 6.7 million touch points who have 4 other touch points elsewhere. Okusho ukuthi kusekhona imagine esingayithola nathi la. Yes. Especially the youth that was kids at the time usayina no Vodacom. Right? So sicela ukuzwa with something special that then speaks to segmented markets. They got it right. That's right. Base becela a digital platform. Kanti bazofika vele sinayo a digital platform called SWIC. Which stands, it's an acronym that stands for Survival, Wellness, Identity, Communication. Yes. Base beyithatha bayi-owner bachangeka sakudedeli. Ngoba kulo SWIC, there's everything that a person would want in that church or in that community that it speaks to. Mzongena kuyona. Angene la ku-Cell-C. So masayina no Cell-C, which it's a brand new deal. It's not even a month old. Yes. In fact, this is the first public announcement thereof. Yeah. Savumelana ukuthi exciting kwethu approach must be on agents. Yes. Yes. Gathi I will sign on condition that you take 20,000 agents of mine and you turn them into your sales team. Yes. You'll train them, you'll equip them, you'll then support them throughout. And then basebenza kama numbers ke bona ba excited ngaye babuza yini, but if only in 1 year those 20,000 agents can get us 100 customers each, that's 2 million, and we are happy with that. Yes. So we are now going to be doing a road show. Your recruiter ama agents amasha. From the first week of June, siqala eKZN. Okay. Bengisazobuza ukuthi idili icover mapama provinces lapho nje. We are going to 5. Yes. So it's KZN, Gauteng, Mpumalanga, Free State, Eastern Cape. Yes. Simile lapho. Because kula we can associate positively identify Ishembe community in all of those. Sure. So siqale KZN for a month, which is a South Coast. So I keep my dates. Nendawo siqale Potchefstroom, sibuye sizongena ePietermaritzburg, isinyuke siyojika Ladysmith, Newcastle, Pongola sehle, sibuye siphelele eThekwini. So Ukhozi FM will carry those dates for us and make those announcements as a partnership. Yes.
Hopefully abantu bazosukumela phezulu. Yes. Bayeke ukubona uLandile Shembe. Yeah. Babone opportunity. Thank you. And what I mean by that is that akuyona yamanazarete kuphela. Yeah, wonke umuntu nje obona ithuba. Nazo. Into enhle ke ngaleyo nto ngisase khona la is that umuntu ungena ezothengisa airtime. Abese fika like you saw this morning when before we sat down. Abese fika thola namanye ama products. Yeah. Angawathengisa. Athe sathengisa kanjalo bese thola training. Ye digital platform. Athe suka useyacoda. And then by the time isimqeda ngaye in a year unama certificate awu3 diploma eyodwa in 3 years and uyahola every month. Oh, bazothola nama certificates. Asidlali. Oh, yes. Awuthi uyichaza leyo ngoba ngicabanga ukuthi ngicabanga ibaluleke kakhulu kade ngikhuluma ekseni emsakazweni ngodaba lwama graduates. Kuya graduate lemnyanga eSouth Africa bonele ukuthi ziyabuya impela. Ama TVET uya graduate naye. Cha, befana nomzekeze. Angisamazi umzekeze. Ama TVET colleges, they've got over 450,000, 30,000 students. Yeah. And universities over 1 million students. Yes. And a lot of our students right now, unemployment is very high, sitting at over 70% young people unemployed. Yeah. Okay. Ngibona zoba ithuba elihle kakhulu lelo ukuthi kuncishwe kungabikho umsebenzi. Nanokwenza abantu babe multi skilled. Yeah. Ngoba nje uyikho ngithi nje awuthi usichaza kancane le certificate nalama skills abazowathola uthi ungena nje kubona fushane. So Landile Shembe Foundation gave birth to a few. Earlier on, you said Landile Shembe Equities, yes, which ababukeli bakho, by the way, need to know. We are honored to have you as the CEO. Thank you. Of Landile Shembe Equities. Yes. Zongena kuyona. Sure. Siyabonga kakhulu nonke. Thanks. So Landile Shembe Academy came about where kunale call yama unemployed graduates. Number one, number two, lama grade 13 sebengikhulume ngawo. Yes. So ngithe umuntu mangabe efika siqale sithi uqashiwe. Kodwa ke bese sihamba nawe sikuchecke ukuthi your level of education ihambe yagcina yaphi. Noma ngabe wakuka standard 8 by the way. Siwalka nawe si NQ5 level sihambe nawe siyophuma la wena ubone ukuthi which is grade 10 by the way, standard 8. Yes. Yeah. Cha standard 8. Fanele sibasize old fashion. My kids did grade 10. Sure. I did standard 8. Yeah, sure. So what then happens there is that umuntu chooses vocation yakhe. Yeah. Ethandwa uyena noma ezoyishwa ilokhuzana. Psychometric assessment that we do. Yeah. Uthi wena ufuna uba unurse. Yeah. Kanti eqinisweni awungeni neze kwa science. So i-psychometric test iyasiza ukuthi sikwazi ukuku-advise kwa-career guidance ukuthi cha. Yeah, awukwazi. Ungakwenza kodwa i-chances of success mancane. Yeah. Nansi into obungaba good kuyona bese sikuyisa ngakhona. Good. Now lana ke usuqalile ke now angithi uyasebenza usuyahola so uyabasiza ekhaya bese i-corporate esisebenza nayo ikunikeza i-stipend nayo mhlambe noma se-transport kodwa sine short period ukwenzela ukuthi usukume ume ama-corporate athanda lento ukuthi asimfeed umuntu forever. Yes. So it's not a grant. Cha kumele kube u6 months 6 months kumele ngabe usuyimele usuyakwazi ukuzenzela izinto lezi ebesikusiza ngazo. But angithi lana ke endleleni njengoba uthengisa nje uyafunda uyathengisa uyafunda ama products uyawathengisa uyafunda at the end of the day in 3 years which is our relationship asidluli ku 3 years nomuntu kwakumele kungena abanye in this 3 years uzobe une qualification kanjani na uLandile Shembe Academy is signed with all the TVET colleges a collaboration agreement ne-DUT Durban University of Technology so asikufundisi thina
Sikuthatha sikunikeza ama-TVET college based on our collaboration, ufunde khona qualified. Uma ufuna ukudlulela phambili ube ne-degree, sikufake DUT, even if ungahlali eThekwini. As long as you are in the borders of South Africa and you have an ID as South Africa, unga-register ne-DUT through us. And then uqhubeke ufunde kuphi in the nearest TVET college to you. Okay. Manje ke Hlanzi, ngabe kusho ukuthini lokho? Ngabe kusho ukuthi abantu enibafunayo ilabo grade 13 ngoba uzothi omunye sibukele mina ngine degree already, ngine diploma already. Likhona ngithuba lokuthi ngike. Woza phela. Angithi uma ngabe ufuna umsebenzi. Yeah. Uzofika la kuthini uthi I'm an engineer. Yes. And then bese kungena kuLandile Shembe Equities. Yes. Uyazi ke khona ukuthi simaningi. Yeah. Umusa kaJehova ke kodwa Yeah. asizenzeni. Yeah. Ngoba lapho all industries are covered except mining. Yes. Sina wonke ama-industries covered. What I mean by that is that we work with the financial services, we work with the pharmaceuticals industry, we work with FMCGs and manufacturing, and we work with most of these industries except mining. So umufika wena uthi uyi-engineer, then sizobuza ke ukuthi njengoba uyi-engineer enhloboni uma ngabe kuyisa kwa-mining bese sikuthatha siku-introducer to abantu be-mining ngoba thina siyenze who are our partners. Yes. So as they take you forward kodwa uqhubeke uthengisa ama-products. Yes. Akithi uyabona. Yes. Mhla usukhona lana usuyimele noma usuhola kahle or sekuphela u3 years seyahlukana i-relationship yethu nawe. Yeah. So ungasabeli kude just because you are an engineer. Yeah. So ungeza nge-degree yakho sizokuthatha sikise towards lapho obuya khona. Awudingi ukuthi uzube permanently with us. Empeleni yonke into mbukeli it's about sales. Yes. Umuntu udayisa ebona uyadayisa noma engadayisi. Yes. Noma ebona akadayisi. Yabona uma urefer someone uthi le vase le yinhle usuke uqalile ukuthengisa. Yeah. So abantu fanele bakwazi lokho, especially abantu abasha. Bazi ukuthi i-sales and marketing it's something that you do every day. Yeah. Umbuzo komkhulu Nhlanzi uthi bazohola yini abantu? Bazoyenza kanjani imali? Kuyo yonke i-product osuke ungena ekuthenini uzoyithengisa noma uzo-refer njengoba usho nje. Khona i-lead agent, khona i-sales agent. Yes. Sales agent yona ethola i-product knowledge ephelele ihamba uyoyithengisa. Yeah. U-lead agent uyaye acele imvume ukuthi i-call center yethu ifonele i-customer. Ngenxa ye-Poppy Act, yes, asikwazi ukumane sifuhleleke nje sikufonele. So i-lead agent yona ihamba iqoqa imvume kuma-customers ahlukene. Yeah. Ukuthi sikwazi ukuwafonela sithengise ke through the call center. Yeah. But yonke product ikutshela upfront njengoba uzosayina i-agreement nje yasho ukuthi kule product uzohola ukuthi kule product uzohola ukuthi nayi target yakho. Uma ufike kule target ibonus ithini njengokujwayelekile nje. Ne-lead agent ngokunjalo uma uthola abantu abangaka this month this is what you earn. Uma ngabe sekuthi sebethengile based on what product they bought uzokwenza ukuthi. So you are always clear at all times. From the word go. Yeah. Okay. Nhlanzi ususichazele kahle kakhulu mfowethu. We are now coming towards the end of our discussion. Maqondana nalolu daba ngoba udaba bengifisa singene kulona kakhulu la-SLC. Ngesizathu esisodwa sokuthi luzovulela abantu abaningi amathuba especially kulezi ifundazwe osuyibalile eSouth Africa enizoqala kuzona ezo5. Lithini lakho lokugcina mhlambe ofisa ukusho kubalaleli nababukeli abasibukele njengamanje maqondana nje nakonke sesikhulumile in summary church economy this deal and now no-SLC siyazi usazophumela obala futhi kwamanye ama-media outlets ukusebabala nokhosi. Yes. Engingakusho ukuthi lemthandazo kade lokuyenza. Yes. Ulokuthi kodwa yini ngingaphendula njalo ngihlale ngifaka ama-CV esengize ngaphelelwa nayo imali yokugibela. Yes. Nayi opportunity. Right? Yeah. Ulalele eduze ukhozi masela announce between June and July uze ngoba sizobe sikuma-TVET colleges. Yes. That's where we will so i-TVET college eseduze kwakho nje KZN uzowathola ama-dates uze lapho La kube recruitwa khona. Kube recruitwa khona.
So we'll take it from there. Ukuthi uyeke ukulokuthi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa uyaphuza. Uyaphuza phendulo. Ayikho leyo nto. Nayi opportunity. That's right. Yeke le ubuvila bakho nje. Yes. Musa nje lokwenza ngathi khona uyavilapha. Woza so keep lobu buvila. It's what we do for the past 7 years. Thank you. Sekudlule over 55,000 yabantu abanjengawe ezandleni zethu who are now elsewhere decide ngaleso sikhathi ukusukuma instead of whining about it. Thank you. Injalo. Uyizweleke mbukeli ekhaya into engifisa ukuyisho nje ukuthi kuMandla Omnotho siyesikhuthaza abantu ukuthi asivuke siyithathe. Asisebenze silethe amathuba amaningi ozokwazi nawe ukuyihlwayela ubheke ukuthi cha leli ngahambisana nalo. Isikhathi leso graduate sibonile abantu abasha baya graduate bathwala imiyezane eindaweni eziningi ezehlukene kuyikhungo zemfundo ephakeme eNingizimu Afrika. Siyakubonga lokho futhi imfundo fase ikhuthaza. Kodwa uma usulitholele lo jazi siye sithi lithathe ulisonge ulibeke wardrobe ayingcole izandla. Ungacabanga ukuthi yile lizokwenza ukuthi uthola imali imfundo behind it. Kodwa kubalekile umqondo wakho ngokusebenzisa and ukuthatha amathuba afana nala ungene kuona ungayiqhenyi ungathi ngoba ngifundile wazi ukuthi yonke into ufa uyisebenzele ngoba khona isihlava esinye sokuthi senze ngakithi sonke nathi undergraduate uma uqeda ugraduate ucabanga ukuthi siyohlala eoffice eliphezulu. Yes. Ukuthatha ithuba lokuthi uhambe usebenze uzithobe uyinikele impumelelo nekusasa lakho lapho. Amandla Omnotho. Nkosi. Thanks. Siyathokoza.